Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke, ucindezele ibhathini subscribe button laphana-ke. Uku-subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje awukhiphi ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzothola zonke-ke iy'ndaba esikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke. So, ngicela kuwe laphana-ke ucindezele ibhathini u-subscribe. Udaba engilethele lona namhlanje lithi-ke uJacob Zuma laphana-ke useveze imfihlo enkulu laphana-ke ngenkathi ephuma enkantolo laphana-ke ecaleni lakhe ne-ANC lokubanga phela igama uMkhonto weSizwe kanye ne-logo-ke. Ubeseveza ukuthi-ke khona incwadi equkethe yonke into laphana-ke equkethe ukuthi obani kanjani kuntshontshwa kwey'mali kodwa angifuni ukuthi wezwa ngami-ke mina-ke. Ngizoyidlala-ke i-clip-ke uyizwele wena-ke ngisacela kuwe lapha ukuthi mase uyilalelile-ke le clip-ke ungene ema-comment section-ke ufike ubhale ukuthi ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke leli-ke bese uconsa nebhathini subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje awukhiphi ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke. Nayo-ke le clip-ke awuyithokozele. Nencwadi-ke abameli bathena hey iyashisa lencwadi. Banga nami angazi ukuthi ithini. Bathi iyashisa. Futhi inazi ibalo phakathi zemali ezibalwayo. Angazi nami ukuthi ibalwa zibalwa malini kubalwani. Kawu kuba bebengifundisile abameli bami. Shuthi nami abangithembi bacabanga ukuthi mhlawumbe uma ngila ngizoyichaza le ndaba. Ba abekho la. Abanginikanga nami. Kusho ukuthi kunobuqiniso okuyothi uma sekufanele lithethe leli cala abukwazi ukungaphumi. Ngitshela indaba ningayibuzanga. Amajaji ke ekugcineni indaba ibisinkulu kusekubangwa lencwadi. Amajaji athi hayi iyekeleni kuthini indaba. Wona nje ngoba iphethe ikhophi ngoba phela emaphepheni bebanikiwe bonke ayiphethe aseyazi ukuthi hey leli cala kanti ungabona kuvela isandla nje umuntu wonke mozumba bu phuma inqwaba yento asazi ukuthi iyozala nkomoni bathe bayositshena uma sekufanele babuye bazonikeza isinqumo siyobuya sizolalela la isinqumo kufanele ukuba sithi liphelile leli cala noma aliphelile liyaqhubeka. Uma liphelile ngeke sazi ukuthi kwakukhonani kule ncwadi, kodwa uma liqhubeka siyokwazi. Kulapho-ke niyozwa lamagama eniwafuna kimina ngingawazi mina, ngoba ayobe phela esenekelwe ilanga. Mina yilo ngishilo nje anginalo icala, angikaze ngone nangelilodwa ilanga. Ngisho kwikhomishini bayangifuna abangitholi ngoba ngikaze ngone lutho nakancane nje. Nabathe kubusasa samthola lutho. Namshona ngisho nase-Eskom njengoba kuqhamuka iy'ngqungqulu zakhona nje kufunana nami lutho. Ohlupheka ufuna mina. Ungithola ngihlalele enkandla nje. Ngilusa iy'nkomo zami.